Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni abusheng dumelang sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zenzeka sisemono ke naphila niphile nje samukhulu subscribe stona ucinezele ukuze uboqala nqa thola ama video mangabe siwaposta siyabonga bafashithi bile futhi sibhele ezinye esinje phela ake sikhuphuke nazo ngale sikhathi la ngaphethele konidaba oluyisimanga nje shura hlathe into ezekele ukuthi kuwona unyaka ka2022 lo sikona impela nje kwenzekela ukuthi ngempela uShilisi neNdiya bakhiphe ingoma ndawonye okuvelile sengathi impela uShilisi neNdiya sebe ndawonye futhi banozwano oluhle nje impela ngoba bekhiphe ingoma ndawonye la bakhipha khona ngempela iEP yabo esihloko sayo ethi bazinqama le ngempela ephumile nje yangena kahle abantu bayamukela bayidlala ngendlela yakhona thizeni wasekusuka lapho ukuthi ngempela ke ngawo lapha ngempela mhla ka5 kade kune spring picnic should yenzekele ukuthi ngempela ngawo lapha mhla ka6 ke wona lo esikuona mhla ka6 kwenzekela ukuthi ngempela imfezi enyama ethe mayipost lapha yaposta isithombe la yaposta khona isithombe sayo imfezi enyama ise stage sayani se spring picnic all white le ekade hlelo ngempela lapha eThekwini eKings Park le kaKhuzana impela la ngempela thenga ngempela mayiposta khona njalo umfezi emnyama lapha ebonga nje isupport nabantu ukufika kwabo kanye nokudlala komcimbi ngendlela okungayo ukuthi wamukelekile umcimbi abantu bawuthokozele la ngempela bhale khona umbhalo wakhe lapha kwezokuxhumana ofundeka ngalendlela othi beni bahle izihlobo izolo sibonga ukwamukeleka komcimbi la ngempela bhale khona njalo kumfezi emnyama ngempela waseke uShilisi lapha ngempela eba umuntu okhomentayo okuvelile ukuthi uxolani uShilisi umvukalanga wasefika ephawula ngokuthize wathi ubuthithisa khona mfezi ya ubhala njalo lapha ngempela uShilisi umvukalanga wathi ubuthithisa khona mfezi kodwa ke wase futhi sephendula ngempela umfezi emnyama ngendlela aphendule ngayo wathi ngithithize ngabuya no 50k wena uzuholelwe yini u1k babuShilisi la ngempela bekuzwala ngempela uyithela ngempela lapha umfezi emnyama uyayikhalisa straight awushuvu lwakho nawe ucabanga ningi umuntu lapho lo ngempela ade bebudedele lapha kuma comments abo ngempela mawubuka lapha uShilisi uthena ukutala lapha ngendlela abhale ngayo ngokubhala ukuthi impela imfezi emnyama kade ithithiza khona lapha kwi spring picnic wase ngempela umfezi emnyama nazithela samo futhi beyikhala amacala hawu madoda shuvu lakho nawe phansi comment section ucabanga ngempela ngumuntu lapho wabo nozwano lwabo nje ukuthi ngempela kanti sekwenzekeleni ngoba sithebezwana nje madoda shuvu lakho phansi comment section ucabangani bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.